Zingama-575 izithunywa okulindeleke ukuthi zibe yingxenye yengqungquthela yokuqoka ubuholi ku-DA KwaZulu-Natal kusasa, nokuyingqungquthela ezobanjwa kusetshenziswa uhlelo lwezokuxhumana nge-internet e-ICC eThekwini. Le ngqungquthela ilandela ingqungquthela yokuqoka ubuholi kuzwelonke eyasingathwa ngoZibandlela nyakenye. Umholi we-DA eThekwini uNicole Graham wangena kwezombusazwe eneminyaka engamashumi amabili nomuvo ngenkathi eqokelwa kwesokuba yikhansela kumasipala ngo-2013. Uthi-ke angathanda ukubona kukhula ukwesekwa kwe-DA ukuze yedlule i-IFP njengeqembu eliphikisayo esifundazweni. Ongusihlalo weqembu esifundazweni uFrancois Rodgers usebe sebuholini beqembu iminyaka eminingi. URodgers ukhulumela iqembu kwezithinta ezemali esiShayamthetho sesifundazwe. Umsebenzi wakhe wokuqala kuzoba ngukwelekelela iqembu ukuthi lithole ukwesekwa njengoba kubhekwe okhethweni lohulumeni bezindawo nje. People in this province are looking for hope. They're looking for a better future. I think we must really be able to dominate the political landscape. We can get back into the official opposition status in KZN. My campaign has been mainly around trying to continue to build on the success from the 2019 election that we held, where KZN DA grew and we got an extra seat in the legislature. Omunye wabazongenela umbango wezikhundla ngu-Emmanuel Mhlongo okhuza ibuya embangweni wezikhundla. Ngo-2018 wehlulwa uZwakele Mncwango ngamavoti ayi-129. The DA is the only ray of hope. It is our jobs as the DA to reignite the flame of hope for so many South Africans, especially people of KZN. Isikhundla sephini lomholi we-DA esifundazweni, usihlalo weqembu esifundazweni kanye nephini likasihlalo ngezinye zezikhundla ezibangwayo.